Hlane ntambamanga ngiyaxolisa nami ukuba yiqaba. Balomuntu ngicela ukukwazi igama, mina ngijwayele ukukhuluma kakhulu, umuntu egcine ngaphendulanga. Mina ngijwayele sithi sithi inkinga ubuhle bakho buyangisanganisa. Ngithi ubuhle bakho buyangisanganisa. Ngizwe imizwa yami, amalungu omzimba iyawaphambanisa. Ngizwe imizwa yami, ngizwe igazi liyangishiya, lithi ngo-2020 ngifuna ukuyeka yonke le ndaba yosisabathithizayo.